kubalekile ukuthi sibe nezinto esishiya emva kwethu. Khumbula nje nami ukufakaza okuncane ukuthi umkhulu washiya ilegacy enkulu kodwa engadlulelanga ezizukulwaneni ezilandelayo. Kunemigaqo ebizwa ngamagama akhe, kwakhiwa amalokishi igama lakhe liphakathi kodwa ayidlulelanga kwi-generation elandelayo ngenxa yokuthi asifundanga thina bebale linje ukwenza ilegacy. Ayibongwe inkosi. Ingakho ngisho abasinogcobo khona elinye ikhehla elake lakhuluma kumina lathi Sokhulu, yini into esibulalayo thina abantu abamnyama sifuna ukwenza ilegacy. Wathi uma ungahamba Sokhulu ungitholela abashumayeli abana 70 years abamnyama ngebala babe u50 in this South Africa, I will give you 10,000. Zonke igcutshiwe azifiki kwimark ka 70.